Namungangitshela ngantona futhi ngishwayela kabi ingane akayazi ukuthi idlale. Akayazi ukuthi idlale. Akeze ngimlindele akeze ngimlindele. Ngimlindele akeze. Lento yenzayo. Awunalutho wena. Ingane ekhaliswa ukuthi awunalutho vele. Umsangano wena. Umsangano nje wenja. Akazi nje futhi ukuthi ngangenzani ngimisiswa into enjena mina. Yahalela nje ubuyele emuva ngimisiswa into engcono. Yahalela into yenzayo ngicela uhlale phansi mfethu. Sungibamba mfethu. Mfethu ngicela uhlale phansi. Lokho engibamba, sungibamba mfethu. Sungibamba. Hlelo silungisa umjolo masikubingelele sikwamukele kwi-episode yakhe entsha sha yolunye uhlelo silungisa umjolo. Thola khona la kwi-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Mina ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Ungakhohlwa ukusubscribe, awulike, phinde futhi ushare i-channel yakho ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Uma uneyinkinga ezisinto umjolo, email njengamanje to us umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Ngiyazi ke mabe siqala ishow, siqala kamnandi ngomkhuleko. uNkulunkulu kaMatifana sihawukele. Uma senze njalo izinto zethu ziyokhanya zibe zinhle zibe mhlophe. Ake sihambe ke siyobabona ukuthi namhlanje silungisa indaba kabani ithini nanokuthi siyiphetha kanjani. Ungiphelezele sibabone. Sanibonani babukeli igama lami nguSiphamandla kaNdlovu ngisuka eNdwede. Ngibhala isilungisa umjolo ukuthi ungilungisele indaba yami noma ingane yami. Mbukelo hlelo silungisa umjolo masikubingelele sikwamukele futhi namhlanje ku-episode yethu yohlelo silungisa umjolo. Uthola khona la kwi-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Before siqala sikukhumbuze ukuthi ungakhohlwa ukudownload i-app yakhe yakwa-EasyBet and register ubethe using i-code umjolo, that is UMJOLO. With that being said, sihamba ke njengamanje khona usisi wami la eceleni kwami. So khuluma naye sazi kabanzi ukuthi kungani ezitholela ohlelweni namhlanje nanokuthi sibheke nje ukuthi indaba ezithinta umjolo wakhe sizilungisa kanjani. Dadewethu sawubona. Yebo bhuti njani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ngudlala Matifana mina usisi sinawo ba? Mina nguAsanda ngwakamkhwanazi isikole. Asanda Mkhwanazi. Yebo. Siyajabula kakhulu sibe nawe namhlanje ohlelweni. Igama lehlelo lethu silungisa umjolo. And nawe uzitholula namhlanje simply because uSiphamandla ukucelile ukuthi ufuna ukuthi ube nathi la nikhona nizokwazi ukuthi nikhulume nobabili. Angiqale mhlambe ngibuza ukuthi uSiphamandla uyamazi and if umazi kanjani? Yebo uSiphamandla ngiyamazi ubaba wengane yami. Ubaba wengane. Yeah. Oh baby daddy. Okay. So ngale kokuba ubaba wengane nje kuphela. Mhlambe ubudlelwane busakhona phakathi kweni noma senhlukene? Hayi abusekho. Abusekho. Senhlanganiswa umntwana. Sihlanganiswa umntwana. Okay. So i-relationship yenu mhlambe bikanjani? Bese right noSiphamandla sithandana kamnandi. Inkinga nje iqale mesethola uRaf. Ila aqale khona ukungijikela khona wangishintshela wahamba nezintombi wangangazi nje ukuthi ngubani. Oh umuntu oyimali lesikhuluma ngayo. Umuntu oyimali ade phunyele uRaf. Oh okay. So but kuleso sikhashana ingane ubeyinakekela. Wena nje ade ngenandaba nawe. Hlobo nengane nje bengayenzeli lutho. Okay. Kanti umuntu kanjani? Umuntu vele othanda izinto, umuntu vele mhlambe okade engakunika isikhathi ngisho engenalutho noma uqala ukushintsha ngoba nakho esephunyelwe izimali. Hayi yena ubenginikeza isikhathi. Inkinga nje iqale sekuphuma imali ke hayi ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe imthusile. Mhlawumbe imthusile imali. So namhlanje ukubizele la kwishow ukuthi nihlale phansi nizokhuluma. Uma uzwe ukuthi uSiphamandla ukudingayo kwishow yini efike emqondweni wakho ukuthi mhlambe ufuna ukuthini khona ukucabangayo noma uthi no ngifuna ukuzwa ngaye ishow ukuthi ufuna ukuthini? Hayi ngifuna ukuzwa ngaye. Ngifuna ukuzwa ngaye. Yebo ngifuna ukuzwa ngaye. Ake sithi mhlambe ufuna ukunikezela inye ithuba another chance. Ngiyakutshela mpintsha yami. Uzokwenza njani? Akakhohlwa. You are done. Angisayifuni into engihlanganisa nayo. Mara imali mhlawumbe ufuna nidle imali uma zisakhona. Hayi sengi-right angisayifuni kwazona izimali zakhe. Okay. Kodwa uready ukuthi umbone manje? Ya ngambona inkinga. Ready thina and I'm sure now ready ukuthi sibone ukuthi uSiphamandla ngabe ufuna ukuthini ngapha kwentokazi. Siyahamba ke njengamanje nethimba lethu siyomlanda simbeke la. Simcele noma u100 akakwazi phela ukufika la acela usize ekugcineni kanti akazoshiyana lutho ungayindawo hlala la ukhona. Mfowethu
Abanjani bafo? ugrand Angisharp bafo. ngimnandi kakhulu mntababa ngihleli noma wengcosi yakho la Mfethu. ngithi ngiyakhuluma naye ngiyathola ukuthi hayi no ubudlelwane phakathi kwenu abusekho senihlanganiswe nje umntwana kuphela and wena ungibhalele namhlanje wathi ufuna ukuthi uzokhuluma naye mfethu Yebo kodwa. mhlambe before nje ngikunikeza isikhathi sokuthi ukhulume naye siqale sikhulume mina nawe Yebo kodwa. man to man Mfethu. bekhamba kanjani ubudlelwane bakho nodadewethu Ya kona bekuma ingane yami besithandana nje kamnandi mina naye umuntu nje onothando ngekhulu futhi. Ya noma kukhona nje into ebebheda abengizenza kodwa bekhona ukuthi angibonise kuzona. Yebo. so yini eshintshile mhlambe neyenza ukuthi uthando lwenu luphele noma nigcina senihlukana Bafungele ngaphunyelwe uRafu nabafuna uyazi bafuna uphunyelwe imali nabafu ukuthi izinto zakho ubona izinto zakho ishintsha namfowethu. so seme ngabe kuphuma imali wavela decide ukuthi niyahlukana naye mawuhlukana naye mhlambe bose ubona abangcono noma khona into yade kuhlanyisa bekwenzakalani because ngizwile ukuthi ngisho umntwana ubungamnakekeli Bengihlanyiswa amathekeni mfethu. Ngihlanyiswa amathekeni nje kakhulu futhi angengidlale ngawo mfethu. So wase kuba khona ushintsho phakathi kwami naye ngangakwazi ukuthi ngibe close naye mfethu. Okay so namhlanje ubhalile la kwishow ngoba ukuthi ubufuna ukukhuluma naye ngikulandele namfethu nangu khona ungakhuluma naye uyena lo uma wengane yakho Sobona mangane yami. Unjani? Ngiyaphila maphela unjani? Ngiyaphila. Yebo ngiyazi nje namhlanje ukuthi usuku lakho olukhulu ukuthi uphumule. So ngikhetha ukuthi ngibhalele laba futhi laba ngixolise nje ukuthi ngize namakhamera phambi kwakho bona ngiyazi ukuthi into engasile uzwana naso ngithi ngiyaxolisa kakhulu into engenzile kuwe. Uyabona ukuthi namanje awukakazi. Ngiyaxolisa nje. Uyabona ukuthi namanje ingqondo awukakabi nayo. Ngiyaxolisa ngiyakhulu kulo. Uyabona ukuthi namanje akakhuli. Uyazi ukuthi mekulesithathu suke ngi-off emsebenzini ungiyekise ukwenza izinto zami laphayana ungiyekise ukuwasha ngiwashela ingane ngenze yonke into uzongilethela lamasembe ongilethele wona la. Ngiyakhulu mawakhe ngicela nje ungixolela kakhulu kona ngiyazi kambe ngesikhathi manje ngiyazama into zami azilungi. Yini oyizamayo ungibizeleni ke la khuluma hlala odabeni futhi ungibizeleni. Ngixolisa nje kakhulu mawakhe ukuthi ngakushiya kule ndawo engakushiya kuyona. So kahle ngangithi ngiyothenga into esoyiphuza so asengibanjwa amaphara inkunzi. Uqambelana amaphara kuyeke namhlanje wena asolokho akubamba ngalolu suku angishiya lapha ehoteli ngihleli mina ngikhamisile lapha uzobuya namhlanje imayekeka namhlanje amaphara cela ungangikhulumeli nje udoti mina ungayikhulumi nje into ongayicabanga ngicabangile lento eshona ngoyicabanga kwaba iphutha nje kakhulu mawakhe iphutha awusile ekhanda wena awusile ingakho ngathi okay nangu ngiba lost so kushuthi kwaphuma imali kaRafu nakhiphani mengabe nikhiphana wena wasale hotela ubafo kwabo kumgcina kwakho wahambe uyabuya akaze sebuye ngoba ngimbona namhlanje uhambe uyabuya ehambe ehotela wangishiya ngedwa njayami bafo akubamba uphuma nje ehotela amaphara athatha yonke imali athatha zonke izinto zakho i-connection between wena no-Asanda uma wengane yangabe bikho mfethu bafo kahle ngaba nje inkunzi namfowethu ngaba nje inkunzi so ngangakhona ukuthi ngibe close nengane naye yebo ngoba nje iphutha elikhulu namfowethu kwangaba khona ngisho indlela yokuthi uconnect nabo mhlawumbe uzama ukuthi utsheleke ifoni kubra wakho phone mfethu usho ukuthi mama kwenzeka ukuthi nokuthi bafo into engazange ngicabangeke kona mfowethu leyo ngeke ngiqambele ngiyamanga kona mfowethu into engazange ngiyicabange uyambona ukuthi unamanga kanjani uyambona ukuthi unamanga kanjani no nginiphazamisile awuqhubeke mfethu umtshele into ade ufuna umtshelayo lo akayazi nokuthi ingane iqhokana akayazi nokuthi idlala manje sesikoleni ingane akayazi nokuthi ihambe eyidleni ngayifakela ingane 1000 last week nini wothatha 1000 wena wawuthatha ukukhathele nje manje uza kumina una njobo njena sibuke ukuthi ngifresh kabi mina kunawe uthatha imali wena mina bengiqhamuka ingane ziyakhala ngibheke kahle sikhaliswa yini ingane ngomuntu lapholo nje nesikhathi siphashile apha nawe ungitshela phela lo ayikho naphela nami ngangitshele yona nami ngangitshele yona lona futhi ngithoyela kabi ingane akayazi ukuthi idlala akayazi ukuthi idlala akeze ngimlindela akeze ngimlindela akeze lento yenzayo awunalutho wena ingane ikhaliswa ukuthi awunalutho vele umsangano nje wenja akazi nje futhi ukuthi ngangenzani ngimisiswa into enjena mina yahalela nje ubuyele emuva ngimisiswa into engcono ngitohlale phansi sungibamba mfethu ngitohlale phansi naloko engibamba sungibamba ngitohlale phansi Asanda sungibamba mfethu yazi
Mfethu iy'gwila aziyenzi lento eyenzayo. Manje wena Akasasona phela isibhuyile akanalutho nje uyambona. Kodwa kusala imali zami ngikhona. Okusala ugoqokile manje. Baningi kodwa abangibona. Awunalutho. Khona abangibona kodwa ukuthi ngiright kunawo. Hawu kahle wena. Sibheke wena, sibheke Uba mina ngi-right kanjani? Ngi-fresh. Hayi. Ngi-fresh. Bukani nje. Bamba. Ngangenzani nje ngithola nesiqhwanqhwanga Yazi esinje. ngibamba lo mtshitha. Sungibamba mfethu. Isiqhwanqhwanga Sungibamba, ungayenzani lena? Amtshitha lo. Mfethu, shuthi intombi yakho bafule. Sungibamba mfethu. mfethu manje kubukwe thina-ke le tawuni-ke manje. Bafuna uyaxolisa kuleyo ndawo leyo wafu. Uma bafisa ngisuka nganyolo shwela kakhulu bafuna uyaxolisa. Uyindaba unyukelani ushukela mfethu unyukelani? Unyuso ukuthi akanalutho uyazazi. Ngoba Asenatwa. siyaxoxa nje lana mfethu asidlo. Ngixolisela kakhulu bhuti. Nakhona ngiyakuyena futhi uma ngana ngiyaxolisa kakhulu ukuthi ngiyelo shwela. Nawe uyangazi umuntu onehliziyo encane kahle kahle. Yindaba kudalwa yini lokho mfethu? Awukamtsheni nanokuthi umbizelani lana mfethu siyoyiveza ubuxhwanguxhwangu bakho. Bafuna uyaxolisa kakhulu bafuna. Nakuyena futhi ngiyaxolisa uma ngana nami. Nawe uyazi umuntu onehliziyo encane kahle kahle. Uyazi umuntu onehliziyo encane. Ngiyaxolisa kakhulu ngema wakhe nokuthi ngikubonise nabantu. Ngiyaxolisa nje kakhulu kuleyo ndawo leyo. Into ojwayele ukuyenza vele. Awusaqhubeka. Ufuna ngenze njani ngithule? Usaqhubeka. Ngithule yini? Awusibheke wena musuku. Ngithule. Unani wena? Unani wena? Kani ngani? Unani? Zikhaliswa yini? Zikhaliswa ukuthi Ngine imali uphashile. zami. Uyithatha phi Khona imali? imali ebhenki. Iphi? Phela sinaba sekhipha. Indaba ugqoke kanje pho? Noma ngikusendele ke. Indaba ugqoke kanje pho? Ngicela ukusendela ke. Why ugqoke kanje? Phendula. Ngicela ukusendela kuye wallet ke khona uzokwazi. Senda manje. Senda Ngeke manje. ngisende phansi kwabantu imali. Mase usahlulo ukusendela ingane uzosendela Ngeke mina la ngisende ngokubona phansi kwabantu amakhamera imali. uzosenza Ngeke ngisende ngcono. phansi Akanalutho. Ngithanda ngikusendele phela Futhi nje wallet. angifuni ezongihlanganisa naye mina. Lona nje ngi-right. Awulungile. Ngi-right nje uyena. Lungile uma usho kanjalo. Bafo ubufunani kuma wengane yakho? Yini kade ekwenza wabhala ishow? Wabhalela ishow? Uxolo nje bafu ukuthi angisondeze nengane yami kwaphela ekade ngithi ngimcela ugele. Ngiyamkhumbula nje kakhulu bafu. Ngikhumbula nje kakhulu bafu ugele. Ngeke uze La umnuke. nasekhaya futhi bambuza. Ngeke uze umnuke. Ngeke uze umnuke ngisho ngathini? Awu kodwa mawakhe. Ngeke. Ngiyayicelela. Ngeke ngisho ukhala ngeke uze umthole. Awu mawakhe. Mina wonke. Lutho nje. Mina wonke mawakhe. Lutho wena wonke ini? Wena nje uba wengane yakho. Ubaluleke ngani wena? Mawakhe. Yini obaluleke ngayo wena ke nje? Ngibalekile nganazi kubuhlungu kanjani khulu ingane ikhulu bawayengamazi. Ubufuna vele lokho. Ubuvela ufuna lokho usuyazi manje. Uzokuthanda lo. Izoba njengawe nje. Uzokuthanda lo. Ngeke futhi ifane nawe Uzokhuluma futhi. ukuthi uzokuthanda ingane. Uyilona wena nje. Kodwa kusala ugele ngiyasho ukuthi angithandi. Akakuthandi. Akakwazi ngisho ukwazi. So wena Bafu ima ukubona manje lokho. Ima ukubona manje ukubaluleka kwakho empilweni yengane. Ubungakuboni sonke lesikhathi impilo isahamba kahle. Ubungakuboni sonke lesikhathi ushiya usise hotela yedwa wahamba. Waphuma kanjani lapho sisi? Waphuma nje umuntu oyothenga Ngisho into wena ukuthi esifuyile. waphuma kanjani? Ngaphuma phela wayesekhokhile vele. Eish. Wangishiya kanjalo. Bafu iphutha bafu ngalenza kakhulu futhi. Bafu nami yini angilotha mfowethu angazi bafu kodwa ngiyaxolisa nje kuyena umoya ngane yami. Iphutha nje kakhulu engalenza. Iphutha mfowethu. Mfethu so ubhalele ishow ngoba ufuna ukuthi mina ngikulekelele Uthi ngikhulumele naye. akukhulumele naye Yebo mfowethu. ukwazi ukuconnecta nomntwana wakho. Umntwana wami yebo mfowethu. Okay, before na-ke ngikwazi ukuthi ngikulekelele uzokwazi yini ukuthi mhlampe mengabe ekunikeza i-chance ube responsible father ukwazi ukuthi ube khona empilweni yengane. Yeah bafu ngizokwenza bafu lokho. Ngizokwenza bafu. Angimthembi. Awuyenze njani khona ngizothembakala. Hayi angimthembi. Senda manje. Sende manje. Before sihambe la ngicela uqala uyisende imali ngiyishile nje ifona ngiyiphethe. Uyabona ngishila ifoni futhi manje. Kahle kahle umuntu onamanga nje vele. Awuda maphi. Mina wonke phoma wakhe. Kade sena namnandi kanjena usungenza nje phambi kwabantu. Besithandana kamnandi unganalutho. Ufuna ukuthi ngiqhubeke ngithandane nawe unganalutho manje kodwa unemali ukungikhohliwe. Uyabukisa kumfuthu. Uyisa ngami kumfuthu. Nawe wabukisa njengami. Uxolo phela mama. Nawe wabukisa ngami. 50-50. Ngiyaxolisa phela mama. Ngeke ngisakwenza lutho wena. Iphutha nje lodwa. Ngeke ngisakwenza lutho. Encane iphutha mama, encane iphutha. Ngeke nje. Iphutha elincane kuba absent empilweni yomntwana wakho. Bafuna bafu iphutha bafe ngalenza bafu. Ngiyaxolisa nje kakhulu nakumoya ngane nami nawe futhi ingane mekuthiwa ngiyayibona ngingaxolisa abantu umntana wami onkosi yami. Lapho ngimkhumulele mfethu ugele. Leli ngimthanda ngayo umntana wami. Ngimkhumbule ngalendlela exakile bafu. So mengabe kunikeza i-chance manje ukuthi ube i-present father
uza nokuhlukile noma still uzoloke nje ufika nogoqo lolu kuyimanje nami usungikhombisela ukuthi umuntu onophotho vele bafo ngizohluka nje kakhulu bafo sizama ke bafo ukuthi ngishintshe kakhulu bafo ngishintsha nje kakhulu bafo ingane nami ngishintsha nje kakhulu mawakhe angikwazi mina noma uyamnikeza kahle kahle kukuwena ukuthi uyamnikeza ni chance ubhuti yokuthi abe ubaba noma uthi u-right ngayo hayi ngizomnikeza ingane kodwa okwamanje ngoba angakamthembi uzoyibonela emgaqweni kuphela uzoyibonela emgaqweni kuphela angeke izimvakashele angeke aze ahambe nayo uzoyibonela emgaqweni kuphela ngize ngimbone ukuthi lento le ayizele lana bhuti wami iqiniso kangakanani wakhe ngicela ukumbona kunethe izulu semgaqweni nengane angeke uzuyibone phela mekunethe mekuthiwa kunethe inyanga yonke ke kuzothi ngeke uzuyibona inyanga yonke futhi lapho ungixolelile wena mfethu kufanele ujabuliswe lezi zinto yabo manje uyasho ukuthi hayi ukuthi uyanqaba nengane but ingoba akakakuthembi so manje sebenzisa le thuba wena ukuthi awukathenjwa mawukuthi kumele uyibone lemgaqweni uyibone wenze izinto eziright lapha emgaqweni kuzokuhamba uyithathwe uyisendlini hamba ikuvakashele yabo so kukuwena mfethu ukuthi uyayithatha le offer noma uyayigaba yabo ngiyayithatha bafo waphela ngikhumbule ingane yami kakhulu bafo yeah ngikhumbule kakhulu naye kodwa phela umakhe ngimkhumbule phela sazi phela inganekwane yawo phela makhe uyazi inganekwane suka kude nawe ngingakwenzani wena ngoba unuka ngikubuka nje wagcine nini amanzi ngigezile nje mama awubonakali awumakhe ngigezile ugeze ngani kufanele ngize ngenze njani ngedoni ngigeze ngamanzi ngimakhe anginsiphi awubonakali awubonakali ukuthi ugezile mina makhe awunayo nenswebu mina makhe mina siphamandla mina siphamandla mina siphamandla mina siyama hawu makhe usanalo uxolo naphangu kwamfowethu buwisa ngami ingakho kanti ungilethe lapho shona sengime ngifuna ukukhulunyelwa wena cha makhe uxolo entweni engayenza phela makhe awuxola phela makhe angeke uxole yabo manje mfethu ukuxolele ngoba uzokunikeza umntwana umbonele emgaqweni uma uyiphatha kahle uzokwazi ukuthi ingane ube nayo nasendlini yiloko nje mfethu okubalekile ngiyakuzwa mfowethu ngiyakuzwa ngiyakhulu mfowethu nazo-ke mfethu mhlawumbe sekungaba kuwena-ke ukuthi-ke indaba yakho nosisi niyayilungisa noma ni-right ikhona ithuba lokuthi umnikazi i-chance sisi sheshe nje silungise mani hayi alikho kodwa ingane hayi ukunikhipha-ke mawakhe-ke siyabonga shodi ngawe besivele singashodi ngawe ucathi besikhishwe uba wena sonke lesi sikhathi bukani phela mawakhe awukahle mawakhe musuncipha fungichaza kodwa mawakhe kodwa mawakhe awukahle mfethu mina manje uzela uthi uzongigoqa mawakhe ngigoqe nje uzokwenzani upugeli buka nje usilima kanjani isidimdima awubona ukuthi ulesithathu namhlanje inganze esikoleni uzongibuza umsangano mhlawumbe phela usephumile phela phethe esikoleni mhlawumbe angazi phela mina angazi bafethu hayi bandla kodwa mina ngizamile ukuyilungisa inkinga ingane uzoyithola ubafo iqhuza angeke asalithole awu Nkosi yami hawu mfowethu ngeke alinuke hawu bafo unesho bafo ngempela bafo uma uneyinkinga nawe isinto umjolo email us umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com kakhohlwa ukuthi-ke usubscribe ulike uphinde futhi ushare i-channel yakho ebizwa ngokuthi umjolo show siyabonga kakhulu ukubukela kwakho